Yazi lo uyangixhaphaza lo. Eh. Awuthi ngimfonele. Ngiyiprovele nje mina. Eyi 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 kumane kufona isicefe ke nje imini yonke nje kufona isidina nje. Yo. Ya baby. Hello njani? Ubhizi ngani lapho? No ngihlalele nje. Indaba ufunani? Hayi, kuhle kakhulu-ke kodwa sacela ukubona phela yazi lapho njengamanje. Ngiyasuka mina la ekhaya ngize lapho ngakini. Yo mntu wami inkinga ngiyagula bandla shem. Ngiyazigulela nje. Akulungile phela uma ugula angithi mina I'm your cure. Ngizokwelapha. Ah ah cha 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 sithandwa sami cha bandla shem. Angifuni nje ukukuthelela. Ngizoba right, relax. Oh. Akulungile ngiyakuzwa. Cefe nje. Unamanga. Akaguli lo. Phela ungitshelile uMabori ukuthi usesiteshini. Futhi ngikuzwile kunuka kunuka nomoya wethayi nje lapha khona. Khona imoto ezomlanda. Saya kuyena. No, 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 no. Mkhuhlane lo. Wona mkhuhlane ade ukhuluma ngawo lo. Wona mkhuhlane othiwa uyagula. Uzothini ukuthi ngiye Uyeklinikhi kanjani ngoba wena uthe wena kumina uhlela wenza lutho endlini. Hawu, uzothini uma uthi ngiye eklinikhi? Ngoba ngiyakubuzisa kuqala ukuthi uzothini uma uthi ngiye eklinikhi. Hayi, uthe kumina uhlele endlini uphethe umkhuhlane kodwa sengikuthola la emgwaqeni. Uba isilima sihlezi lapha mina. Sengilana-ke, sengilana-ke. Kwenziwe njani? Uba isilima phakathi kwami mina nawe. Yazi uMaburu ungitshelile ukuthi wena uyangixhaphaza uyangitshela ngitshela umjida wangale ngale eD ohamba ngephola. Ubufakazi bhuti. Hayi, ungibufakazi. Oh, ufuna ubufakazi? Hayi, ngifuna ubufakazi. Are you sure? Oh my God. 100% sure. Buka, naka ama screenshots. Buka, I love you babe. Buka, buka, buka. Asambeni siyebhatha wena. Manje wena uzokhola i-screenshot of umuntu wakho. Ama screenshots ayabuveza ubufakazi wena ngokukhuluma buvela ubufakazi. Hayi ke, angazi. Screenshot speaks louder than words. Yes. Angazi ke ngoba mina kusimina nje ubhale leyo nto leyo. Yabo into esihlanganisile mina nawe ngoba usungixhaphazile it's over. Futhi ungangincengi ke mina. Manje ungesho le nto eshoyo. Hayi bo, yini angithi ngabe nayisho. Futhi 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 ungangincengi ke nje, angincengeki ke. Ah, ngingincengi bhuti wami. Ngeke ungincenga impela. Lutho nje mntaka baba, ngoncenga unyoko. Serious? 100% sure. Hey ngithi ngizohamba. Hamba, it's not like nje khona into ongenzela yona in stuff. Hamba. Ulindeni? Hamba phela. Noma ufuna ngikhaphe. It's over. Hayi, hamba. Awuzukungincenga ngempela. Hayi, shuthi iy'ndlebe zakho zinamagondo-gondo mfana, ngithe uyancenga. Yathi ngizohamba ngingabuyi mina. Hamba phela ngihlangana phi? Ngizovuka kusasa ngiphumelele. Ngizoba successful bese uyayisola. Imali yakho bhuti wami. Ngeke uyifune. Engiyifuna hlangana. Noma ngizoyifuna. Oh ladies mantombazana, my sugar and spice. Oma kwenze njani? Hayi bo mfethu, ubala nami ni uma ladies. Njengoba ngisasho oma kwenze njani? Akusisona lesi sicefe somfana. Hayi bo sengisicefe manje kuwe mina. Yazini vele ungene la ngaze kubamba inkunzi. Hayi bo Vele sana. unenswebe nje ukubamba inkunzi lo. Hayi bo wena. Hayi ndoda angisho ukuthi ngena wena, bengisho usisi. Okay, bras buka yazi ngizoze njani. Cela ungena nje la la la. Na yazi hlala phansi lana sokulanda. Hayi bo kanjani? Sithando sami. Take it over. Awusangazi yini manje? Take it over nje. Hayi bo mfethu. Mfethu. Hey! Hayi bo. Sexy compet so rekli.